Sibingelele njalo konke amagumbi omhlaba, sibingelele esizalwa nabo nesiphila nabo nabomakhelwane bethu nakuzo zonke izindawo abaphathekile phakathi nakwenyama negazi, sithi mabaphile. Abalele esibhedlela nabo sithi mabaphile. NguDlozikhulu-ke lo okhulumayo, abaningi niyamazi. Kunabantu mhlawumbe benemumbuzo abasuka benayo bethanda ukuthi babuze ezinye izinto engibuye ngibaphendule zona. Eyimbuzo engeke ngiyiphendule mathupha khona lana, kodwa ngiwuphendula umuntu as an individual mangabe ewubuzile, kodwa ungumbuzo ophathelene nomuntu engisuka mhlawumbe ngimenzele into ethile. Konke lokho bantu bakithi siyakwazi ukuthi siku-athende. Uma une-problem yakho fona, uma ngabe sizakunikeza into, ungayenzi iphutha, ungayenzi indlela othanda ngayo wena. Ukuthi uma ngabe sesikutshelile ukuthi uyenze i-problem lana, into ibisi siyakuxaka futhi, ngoba kwesinye isikhathi kuba nzima ukwenza izinto, uyenze into uphindelela kathi into kade sivele silungile. Khona lokho kuyadala ukuthi sidle isikhathi sabanye abantu ngenxa yokuthi wena usuke ungalaleli, ufuna ukwenza ngentando yakho ofuna ngayo. Kathi-ke ungayenzi ungathi uyakwazi into ungayazi. Uma into ungayazi ukuzisisa, sikuchazele ukuze ukwazi ukwenza into e-right. Ngoba isizathu sokwenza uzusuke uphakame uze kimi uzofuna usizo bekuthi ngoba usuka ungayazi ukuthi into ilungiswa kanjani. Khona into yokuthi awungeke uhambe uyodinga umuntu ozofila igasi kwefriji yakho, wena ukwazi ukuthi igasi ifilwa kanjani kwefriji, njalo amathuluzi wonke unawo. Uhambe uyodinga umuntu okugcwalisa igasi ifriji ngoba usuka unganayo into yokugcwalisa ifriji igasi, njalo usuke unganalwazi nayo. Usuke unganalwazi nokuthi nefriji futhi ikhanikwa kanjani. Ingakho-ke ugcine udinga umuntu ukuthi akwenzele. Kuyafana noma ungubhilida, angakuhambe edinga ubhilida uzospenda imali ungubhilida wena, noma unomntana wakho ongubhilida. Kodwa-ke ngiyaqonda ukusho lokho, kodwa-ke amagama ahlakaniphile lawa engiwakhuluma kini bantu abahle. Bese ngibeka futhi kunento eyodwa eniyilahla ngayo. Nalezi zinto esizenzayo bantu bakithi zidinga i-secret. Akukhathalekile ukuthi uhlangana nobani kuphi, noma uhlangana naye esigodlweni sikabani, suzomtshela ukuthi wena uzolanda ukuthi, nazi umtshela ukuthi ulanda ukuthi. Thina sikhule sazi ukuthi lezi zinto ziyimfihlakalo, komunye nomunye ugcina esifubeni sakho. Kuyafana nami, mina inkinga yesigulane angiyivezi kwesinye isigulane, ngoba loyo akusomsebenzi wami. Umsebenzi wami ukubona ngusize into yakho futhi ngiqede ngiyigcine kuphi, esifubeni sami. Angeke ngihambe ngikhiphela omunye umuntu ngithi ubani wafika lana ngamenzela so. Lokho ungaphandle komthetho, nomthetho wethu wabelaphi awuvumi ngisho nasemahhovisi amakhulu. Kuyafana nokuthi udokotela athi akuthestile akuthole une-HIV, sesithi yambona lo ophuma lana une-HIV. Kuyafana izigulane zamanje zenza njalo, mina ngilanda ukuthi, wena ulandeni. Akuhambi kanjalo. Izinto lezi ziyamosheka once wakhipha i-secret yakho ukhiphele komunye umuntu, kumoshakele. Ayikho into ndlela ethi siyoyilungisa ngayo ngoba ngosuku uzimoshela. Nginganti ngamazwi kakhulu nabantu laba abakhalayo, njengoba ngishilo ukuthi iziwasho zizoba khona nemithi enenani eliphansi ezokwazi ukuthi si-occupy wonke umuntu ongabe ne-problem, ngoba nawe kungenza ngesikhathi ungakwazi ukuthi uba nale mali mhlawumbe okusuka abantu abadala beyikhulume kithi. Iziwasho ziqaliwe bantu bakithi, iziwasho zikhona bantu bakithi. Isiwasho sethu senhlanhla
ngizwe kahle isiwasho sethu senhlanhla ngisithi isiwasho sinomuthi bantu bakithi, singumuthi. Okusho ukuthi kungumuthi leyo nto le. Sizoyibiza ukuthi isiwasho ngendaba yokuthi izoba incane isemabhodleleni athile, bese siba namaphawuda wethu esizowafaka phakathi anganawo usawuthi. Ayiwo-ke azokwazi ukuthi nawe akusize isiwasho sethu senhlanhla sizoba sikhona isiwasho sethu senhlanhla. Ungavele nje uqale manje mangabe usifuna usithinte ku-083 2066 954. Sho ukuthi-ke sona sekuzoba ngu-800 leyo muthi lo esizowenza esithi isiwasho esizobe sinamaphawuda wethu abalulekile esilungisele wona thina anganalo usawuthi phakathi, kodwa azobe ngamaphawuda anganawo usawuthi, amaphawuda angayehlisi amandla omuthi. So ngithe kuzoba ngo-800, ngizwe kahle, ngo-800 ngesephawuda isiwasho sethu senhlanhla leso. Kathi-ke sizoba sihamba njalo mangabe ufuna kuyikhombo namafutha wethu enhlanhla lawa, ezabe namafutha wethu enhlanhla lawa. Uyabona nje ngathi ngamanzi lento, kodwa-ke ingamafutha. Amafutha wethu enhlanhla nemithi yethu edidiyelwe esihlanganisile phakathi. Wona-ke la mafutha wenhlanhla awu-1000 kodwa uma uzothatha iyikhombo isiwasho namafutha uzolungisa u-1.5. Sizokunikeza-ke isiwasho senhlanhla nalamafutha wenhlanhla. Ayasiza kakhulu ebantwini abadinga umsebenzi, ayasiza kakhulu ebantwini abayenza i-gambling. Ma ewodwa awu-1000 kodwa ma ehamba nesiwasho senhlanhla ikhombo kuba ngu-1.5. Leso siwasho bantu bayithi ngithanda ukuthi ngichaze ngiqede, siyafutha, siyaphalaza, siyageza, asinayo inkinga entweni ezifana nalezo. Kodwa kunenye into bantu bakithi efanele izwisise. I-sex bantu bakithi ayibaleki uma usebenzisa umuthi. Thina sinje siyakwazi ukuhlala senza izinto zini, sihlala 3 weeks, sihlala inyanga i-sex singayazi, kodwa siyenza izinto zini ngendlela ukwenza ukuthi into yakho ihambe kahle, sinizilela. Kodwa umuntu yena agijima athi hayi suke ngayenza i-problem laphana, kwaba nokuthi suke ngalala nomuntu, kodwa umtshelile ukuthi cha, awume uqala uqede le process, ugijimelani, ngoba akabaleki loyo muntu loyo. Bona akabaleki loyo muntu loyo. So ingakho bantu bakithi umthetho uyalandelwa. Amafutha la abantu bakithi kathi-ke nawo mahle futhi. Uyakwazi nje ukuthatha isivalo sala mafutha la, fake emanzini angathi awomunyana, fake nemali emhlophe, thela isinefu kancane, uphahle ubuso siyageza. Ma ungilona nomuntu ongathi isinefu siyakuhlupha, uyakwazi ukuthatha nje into encane, i-half teaspoon yempuphu, uphahle ngayo, ufake phakathi, ufake nemali emhlophe, ugeze, ucele zonke iy'nhlanhla zakho. Ayasiza naku-gambling bantu bakithi. Okwamanje ake-special se-1000 ma uthatha kuyikhombo 1.5 nesiwasho. Ngibonge, ngithi ungangithola ku-083 2066 954, 083 2066 954. Ngibonge, ngithi libe nosuku oluhle, niphile, imimoya emibi isuke phezulu kwezimpilo zenu, nibe ngabantu izinto zabo ezikhanyayo. Sinabanye abantu futhi ukuthi uyakwazi ukuthi inhlanhla yakho uyakwazi ukuyibamba ngenhliziyo yakho. Abanye abantu inhliziyo zabo zihlezi zibophile. Khulula inhliziyo ma usebenzisa umuthi, khulula inhliziyo muntu wakithi, wazi ukujabula nje, ukhohlwe kuningi lezi stress zasemhlabeni, noma ngabe izitha ziyakuthakatha noma bayakulandela, lokho siyakwazi ukuthi sikulungisele nakho. Libe nosuku oluhle bantu bakithi.